imali ngemali uzofundisa abantu ngento abayaziyo. Umehluko umehlukile ukuthi akekho umuntu ongaze endlini kuyaklina. Kodwa ukhona indlu okade ufika kuyona ngathi uklina mina ufika uthethe. Ufika ukline futhi uphinde uthethe. Hayi lokho akuhlali la. Kahle before ngiqala. Njengoba sengiqalile inhlamvu into nento engikhiphe emnomeni ukufunda lokho sifunda ngemali. Lento sengiyikhiphile training enzima kahle. Ngifisa ukuthi abazalwane uzosizakala umuntu ozonzalela. Whatever ngizoyisho njengoba sengikhuluma nokuklina nami. Khipha inganekwane engiyikhulumayo. Kwinganekwane u-understand ukuthi yini le ngiyitshele engqondweni. Angazi siyavumelana ngizwakala na? Amen. Angeke ngikwazi ukufundisa ngingazange ngisho inganekwane. Angazi ezwakala. Amen. Ngithe ngizofundisa as lecture noma uthisha kumele ngifundise ngebhuku. Ibhuku sicela nifundele ngenxa yesikhathi. Amen. Ngeke ngisangene ebhukwini kodwa into ezothi uyifunde ebhukwini ile ngizobe ngiyifundisile. Kodwa mina ngifundisa ngendlela ye-practical. Wena usuzoyifunda nge-theory. Ngezwakala akekho umuntu ozophuma ngenani ibhuku la into engifundisayo. Bese ifunda ukuthi ke yini budget usuyachazela lapha. Yebo? Mina ngizokhuluma ngebudget nge-theory noma nge-theory. So that izoba lula uthi umdala noma mhlambe uyisilolena angifuna ukubala lakho umuntu ohlakaniphe kakhulu ngoba ngiyashesha ukubona. So wonke umuntu abe covered njenge-social worker ngenze short ngiphume umuntu e-covered. So njengoba ngiqalile bese ngiyafundisa. Uma ngifundisa ke ngichaza musubuka wena i-theory ugcina usuhlezi kuyona. I-theory inganekwane yokuthi ngifuna mina ingqondo yakhe understand ukuthi wena ulahlekephi. So mangikhuluma nge-cleaning endlini kuyenzeka ngicline kumuntu wesilisa afike wesifazane athi awuklinanga nhlobo. So i-problem yethu singabantu emalini indlela esiyiphatha ngayo imali. Kodwa futhi sinalo ulwazi ukuthi kuphela sikusebenzisa. Ake ngilinganise mangase kufika umuntu la endlini esipho 100 rand sonke. Singakhohlwa itima namhlanje ukuthi ungahlali kwinganekwane uzolimala uzophuma ungazilutho. Hlala ekutheni yini engizama ukuyichaza. Yabo leyo nje ibeke njalo mangikhuluma ibeke. Uma kungangena umuntu asipha 100 rand sonke bese athi uyasipha. Bese siyabuya ngesonto futhi elilandelayo. Sibuye bese vedana sizoom bese check ukuthi futhi nakhona besizuma angakhulumi nawe vele kudlala ifeeling. Umuntu nomuntu udlala ifeeling yokuthi lo 100 rand ophiwe wona wangatshelwa lutho ngawo waphiwa nje. Uvele sibuka ifilm yokuqala ukuthi hayi uma usebenzise kanjani kusele malini nomunye kusele malini mayiphelile iqedwe yini. Yileyo party esilimazayo ukuthi once imali yahlala esandleni sakho i-value yemali ayisafani. Imali iyafana kodwa ayifani. I-value yemali ayisafani. I-value yemali ehlala kumina yahlala komunye omunye uzothi uthenga amaswidi umntwana uzothi uthenga amaswidi othenga ama-chips ukwehla kwe-value yemali. Kodwa lo mntwana uthi uyalandela unomzali ongasebenzi uphila ngeqolo ngemali yeqolo. Lo mntwana akanaso ini akanaso mhlawumbe akanalo i-shirt noma akanaso iqolo sibhobokile. Okusho ukuthi uzoqhubeka agqoke isicathulo esibhobokile noma i-shirt elibhobokile kanti mhlawumbe ukuba uthathe le mali yaba ne-value. Ube i-value ukuthi imali ikusize ezintweni ezikanjani noma uyisebenzise kanjani. Fana nabantu abaphuzayo. Abantu abaphuzayo bayalimaza kakhulu i-value yemali. Akazi noma siyatholana kubalulekile ukuthi ngitshele. And nine-right ukuphawula uma nilahlele. Siya-understand sonke. Njengamanje siya kuDisemba. Uma ngicela wesikhathini ngikhuze noma ningigada ngoba indaba yami yindi kahle ngizovele ngingabuye noma ngiyeke lapha khona isikhathi. Makubiza ukuthi ngiphinde ngibuye ngiqedele ngiyakwazi ukuthi uqedela ngigcina khona ungaqali phansi. Njengoba siza kuDisemba baningi abantu okuzoshaya uJanuary izinto enizaziyo. Ngifuna uqala nginyuka nayo le nkulumo. Ngifuna ukusambisana, ngifuna uqala lento ezilight. Then njengoba siya kuDisemba baningi abantu ozoshaya uJanuary abasenayo school fees abasenayo into eziningi because of just nje ukuthi abantu bajabule ebhishi abantu bajabule badle kamnandi uyayibona into kanjalo. So kubalulekile ukuthi sibheke kakhulu
into ethinta ivalue yemali. Bathi ke ngifuna sizohlala. Okay, ivalue yemali bathi abe ngifunda isingisi lapha esikhona ngezulu. Ivalue yemali bathi abelungu ayidependile kuma expenses. So you understand? But through our mindset, ivalue yemali. Uma sikhuluma ngemali sikhuluma ngokuthi siqale ndawo eqaqaleni sithi thina umuntu sithanda singathandi siphila ngezinto eziwu-2. Eyokuqala into esiphila ngayo eyimpoqo noma ongekuyibalekela i-income. Akekho umuntu omele ngabi ne-income ngoba kusho ukuthi sekune-problem, especially usukhulile. Bese siba nama-expenses. Lezi zinto eziwu-2, lezi zinto njengoba ziwu-2 ziyi-demand kuthina. Siyatholana? Engathi ngawavala amafoni kube umuntu orongile la. Umfutho okuma la mkhulu uncike nakubantu because ngoba social worker afundiswe kabi afundiswa ukuhambisana no-observe ukuthi ngabe ngisangizwa yini. No ngithanda usisi lemba kwami ngizolele ethi amen khona le sengifaka upetrol. Sisekhona. Amen. So idokho ivalue yemali ayilele ekutheni athina ama-expenses akho. Ama-expenses ilezi zinto lezi zinto esuke siyidinga. Angisi-understand? Okusho ukuthi uma ke awukwazi ukuphila ukubuka ama-expenses bese then ivalue yemali uyayibulala. Into engifuna ukugxila kuyona ngoba uzokufunda lapha ile ethi ngifuna namhlanje ukuzokhuluma ngomlungu ngikhulume ngomuntu omnyama. Remember ngithe ungahlali kubelungu nomuntu omnyama uzosala wena. But zama uku-understand ngifuna ukuthini. Uma sikhuluma ngomlungu, uma sikhuluma ngomuntu omnyama sikhuluma ngomuntu ophilela ama-expenses. Imali yangena ngapha yena ukholela ukuyikhipha ngapha. Umlungu mekhuluma ngemali ukholela ekutheni umlungu njalo mecabanga ucabanga ukuthi imali ngayenza kanjani. Imali enginayo ngingayikhulisa kanjani. But once come to umuntu omnyama akekho kulento ukuthi imali ngiyenza kanjani. Ngikhulisa umuntu uyayicabangayo nje ukuthi ngizoyithola lapha imali ukuze ngiyisebenzise kuma-expenses. Useqedile umuntu omnyama. Yileyo nto ke sizoyishumayela. Ngoba lo vele uzomfunda lo akashumayeli uqhamuke senjani ese straight uthi ke nakho ke manje usungizwile ishumayelo yami ngithi usuyapi ke manje usuzofuna manje ukwenza kahle ngamanye amazwi. Then ke usufunda lo yana ukuthi wenza kanjani ke mina ngizile kuzosho wenza kanjani ke kahle. Engizokusho mina ukuthi ake sishintshe i-mindset yethu so that ivalue yemali izoba nevalue mayifika kumuntu omnyama. Ngoba kumuntu omnyama sihlupheka kangaka ngoba imali ayibi nevalue because of thina silinda imali engenayo ukuze sisebenzise ama-expenses. Asinayo lento ethi siyikhulisa kanjani imali engenayo so that sizoba okuthize noma sikhule kwingcebo yethu. Siyatholana? Yilo nto ke esizoyikhipha engqondweni zabazalwane ukuthi ake sifocus. Umuntu omnyama yehluka sikhuluma ngabelungu njalo umuntu omnyama. Khona into engifuna uyichaze ngifuna understand. Onentathu uzongizwa. Ubone eBhayibheli. Umuntu omnyama uthole into engekwazi uyichaza ungenzanga istory yamanje zemfundo. Umuntu omnyama mangifika senze research, masenza abantu abenza ama research bathola ukuthi umuntu omnyama i% labantu abamnyama banalento ukuthi liningi elidlala idokfela. Njengoba kuzo December kuzohlanganiswa ukudla. Uthi uyafika kubelungu akuhlukaniswa ukudla. Umuntu omnyama ukwazi ukubeka idla istofela wrong. Kodwa ngiyakusebenzisa ukuthi umqondo wakho namhlanje uvuke. Because umuntu omnyama ngokufundisa ngisho angikhulumi ngani, khona ngokufundisa ulele right now. So umuntu omnyama kudingeka amanzi aphuma efrijini. Amanzi aphuma efrijini abandayo. Ufuna abajinga manje uthatha amanzi efrijini abandayo ngikubhunyele. Uyabona ukuthuka nokuphaphama. So yile nto esizoyenza namhlanje. Kodwa ngizolekelela wena ukuthi
uma ngikhuluma kuye ngabantu ukuthi bayithobile emoyeni yabo, banemoya eyithobile futhi bayakwazi ukuzama ukuthi obefikile bezama ukuthini bese beba attention ukuthi ngingashintsha phi mina ayifune ngamanye amazwi masiphuma yasoyibuke esibukweni then ukukhulume wedwa uyifune ubani uwakabani ufunani futhi uyapi sola manje ithini igoli lakho ngisamaraza ukuthi la namagoli akhona. So umuntu omnyama kutholakala research ukuthi bonke badlala izitokfela uthe makubheka into esitokfela ukuthi ibhekwa kuthiwa umuntu omnyama ukwazi ukuhlupheka unyaka wonke bese kufika ukudla okuningi bese bedla kakhulu bese futhi bekukhipha baphinde uqala umunye unyaka badlala izitokfela naso lesitokfela bese kuba nombuzo ovukayo uthini esitrenayo ngabe likhona yini ifa lengane yakho la bawushona lesitokfela uthi uyakubelungu ngiyazi lethi incane yabona into ekuphathele nencane bayibona incane mina nginofakazi efonini ngizoscreenshot ngifakele abasebenzi abazali bami negroup abantu nomuntu othenga imoto namhlanje lapha ngasethazo ikamamdekazi ingqoshi manje ikhona imessage la ngisi mhlawumbe nawe ngaze ngicheck ikhona imessage la mhlawumbe ngakunika ifoni ukuscroll uback ikhona imessage ngathena kanje this year ufundisa esikoleni laba abaphekayo ngathi bahola malini no 1000 kodwa imali encane 1.7 ngenyanga kodwa ngale workshop washintsha yedwa ebantwini engakubafundisile ngoba vele lento ka positive akubona abantu bakhuluma umuntu omnyama kubona abantu abayibamba bonke umuntu omnyama mawathi ngizonakhela umxhasa ngofuna yabo lento ezimisayo ezenza ungacabangi futhi ume ndawonye ube uthembele kumuntu nomunye umuntu omnyama lona. That means umqondo womuntu omnyama ungazi ukuthi uphazamisekile noma sine trauma idinga counseling. Understand? Umuntu omnyama uya esikoleni ayofunda athi ngithanda umfundisi ngifundisa ifinance njalo unganika confuse ngifundisa mina ngokusiza umqondo so that bese ufunda incwadi ngoba ngiyakwenza noma sifunda 2 hours ukuthi u45 minutes 2 hours umqondo kuthe kuba lawa amanye ama-hour lo kuba usala 45 minutes ehourweni that is kona lo then bese sifundisa iyo you understand. So umuntu omnyama ukwazi ukuthi ayake ifuture yakhe because of kuno boyfriend nje olekhe emnika imali ayoncika umuntu uyambona ukuthi uthi uyabheka belunga ayikho into enjalo. Understand? So sinaleyo nkinga enjalo. Number 3 umuntu omnyama bayawenza lento ukuthi mangihola bayenza ibudget engqondweni bayenze engqondweni kanti ithi ibhuku ayikho ibudget wenze engqondweni ibudget wenze ebhukwini okusho uma uphuma la sonke kumele sithenge uthukwayo uthi uzodweba kanjani ukwenza ibudget ikhona lapho kuzokusiza kulula uzokubakudwebela bakubhalele wena sokufaka imali. Understand? Ufakazi walokho ukuthi le abantu abamnyama iplan ayisebenzi ukubona abamama abadala ababili abathathu not bonke mhlawumbe bayazi lento ukubona ume cross noma uyethekwini ukhole bese uyethekwini uthenga ukuthi uyabuya kube ngathi nemali elahlile noma kunemali engasaphelele angiyazi leyo nto. Yeah, leyo nto is a sign ukuthi thina sine problem futhi le problem silungisa khona kunjalo ukuqhubekile nje ulokhu uqhubekile wenza ini wenza same into le engafune ngabe sayenza. Then okunye okulandelayo ngifisa ukuchaza baba umfundisi bese kusele 10 minutes ungishayisana enye into esiyenza enye into eyiprove ukuthi umuntu omnyama ulimele awuhambe uye ka Raf siyawazi ukuthi uRaf lento kulimele imali lezo kulimele emotweni ufike ucele i-print out yomuntu wathola uRaf 10 years ago or 15 years ago ungamfundi omusha ucele eyabelungu umlungu wathola uRaf uthola umuntu wathola uRaf bese uyaya kuye mesaphila ubheka abaphila mhlamba 1 uyabheka ukuthi manje ngoba uthola uRaf 10 years ago manje unani umuntu omnyama
thina sizwe simnyama sazi ukuthi uthola irafu into yokuqala uzobonga abaphansi okwesibili oqala omunye ibirthday ibrayi kushama brayi uthenga imoto yakhoma ubambe ingane ngase ngiyasesontweni kodwa ngicela ukuchaza ngokwase Yeah. ubambe ingane udliwa inyama so omunye ubenabangani ababili usenabangani abawu-10 abawu-7 nabangani sebegcwele nasekhaya ngasabezwa kahle useyibhosi uyambona umuntu omnyama ukuthi sinenkinga masibona umuntu omnyama nje la uyazi ukuthi sonke la siyigwili ukuthi kuphela inkinga ila Yes. la sonke siyigwili kodwa inkinga ila serious ipruvekile loo nto bakhona abangipruvele so abazalwane aze enye into ngifuna ngiyikhohle nayo ifikele uyazi abazalwane kuye ukuthi kunikelwa kube anikele isinto yokuqala lesibili lesithathu abe nehloni athi uhola ngenyanga uselekhe ebamba lapha omunye aphumule ngo-2 rand ecela ufake la uyazi nami ngiyakhonza e-FM labantu abasindisiwe ngumzala osindisiwe uyazi abazalwane ngarealize ukuthi kahle akekho umzwana ofike ube nesota anganikeli ngayo imalini idatha taka-WhatsApp asishesheni bazali ngesikhathi ngicabangile phela ukube kuyiklasi ngikufuna ngabe laba abadiscusse ngebudget laba abadiscusse nge-saving uyabona umlimi president uyabona iklasi enjalo kahle kahle nje so singenenza singalo asisheshisa imalini idatha uba uthenga idatha uthenga malini rand unlimited wenyanga R100 angisho sinikelani ngaleyo mali ngithenge into nosho uqinisile ubani kodwa uyakwazi nango-50 rand uyazi ngase ngithole lokho ngena ngifundisa ngase ngize esontweni nganginikelisa ngama kanje ngabagada kanti sengifundela umsebenzi wami lo hayi angibagedi ngokwasenkondweni umsebenzi wami awufuneka ukhuluma into ongayazi noma uyibonanga nothi uthi uyenze kodwa uyi-research ngangenza i-research ukuthi angatshela mina nganothisa ukuthi abazali banikela kakhulu abanikelayo iningi labo o-10 rand ngisho mina ngisho angithi noma nginganeli imali efanayo kodwa khona le mali ebakuningi angazithathelana eningi kwezinye mawuneke ngo-100 rand u-50 rand uthi uthi no-2 abanye o-10 rand no-2 rand ngiyababona kodwa nje eningi u-10 rand ngathi uma nguwubala u-10 rand ngenyanga u-40 rand ngarealize ukuthi kahle akekho mina anganikeli ngenyanga sithi ukhipha 40 rand kodwa ukwazi uthenga idatha la-100 rand then my question is shuthi uNkulunkulu wena nedatha uma ubeka idatha ubeka uNkulunkulu bese kuthiwa baveluishe shuthi wena uNkulunkulu dropa down idatha kuyaphezulu ngoba uyakwazi wena ukuphila ukuba nibongenala idatha khona ukugula ukuba khona nokungakhululeki sikhuluma nge-research enziwe i-research kodwa bungenayo imali yomnikelo anginkinga nayo mhlawumbe iba khona kancane uma wabuka oyedwa umkhokheli ngaleso sikhathi futhi wenza ngathi uyabamba uyayeka noma uyasiza niyabonga sinenkinga yani into engikhuluma ngayo incane kodwa uma ngase ngempela uyithatha uyisebenzise ilele lapho lento ingakusiza 40 rand umnikelo angisho usemthethweni bheka umthetho eziye phezulu mina ngisasho into engiyibonile ukuthi i-most or 10 rand sisizwa wala bazalwane Amen. so number sengiyadetect number then number bani okunye okumele u-understand ngihappy manhleka kodwa I hope now busy uyashintsha engqondweni noma ngeke ngisaba nje angasezwana inhloso yakhe phela ukushintsha uma ungashintshi futhi umntakamkhize khohlwa ngeke ulimale ndawo kolibala wena nengane zakho nabazukulu bakho because ukushintsha kwakho khona ushintsho ozoshintsha endlini okunye esike sikusho ilento ukuthi imali yomuntu noma yonke imali nje engenayo kumuntu yomuntu izimele bakhuluma ngomnotho wakho uhola 350 uyasebenza wenzani kodwa izimali ezingenayo zakho onene nawe zithathe njengomuntu ozimele Yes. angasithola nani Yes. umuntu ozimele ngithathe njengengane yakho encane akekho umuntu ongayeka ingane angayiboni isholephi
2 akekho umuntu ongashona ilanga engazi ingane yakhe igezile noma igezile noma idlile noma idlile. So lento yemali siyasithatha njengomuntu futhi njengomntwana. Umuntu ohlaniphile ngizwa nje futhi uyasizakala ngisekhuluma into enkulu kabi manje. Kuncike kumuntu. Imali masuma ngemali uthi wena uzimele uthi usebenza wena uzimele wena. Awukwazi uthatha imali uyidlaphaza okusho ukuthi ungathatha ingane udasi ngomzimba phela. Uyayibona isishona. Kodwa wenza short ingane yagula uyayibona. Mayigula wenze njalo ise-clinic. Thina siyakwenza lokho emalini ukuthi eyami imali yagula. Iphele kanjani ngingayiboni into engiyenzile. Iyagula lo ngane. Hamba manje obhengana yakho siyagula mayigula hamba ise-clinic. So understand? Eclinic uthi uthatha ibhuku ubhale phansi izimali zakho, uhlelo right, bese ke manje sesingena kwi-part ethi yakho ethi indaweni. Number 1 into ezingane igule. Abanye bethu basebenzisa i-pride. Ngeke ikusize. Ngikhuluma ngokwe-finance, yaka finance, angisho ukuthi kungabe uthatha isabazi wasina. Akumuntu ongenayo i-pride kwi-finance. Sezona? Yeke uba ne-pride. Iyona ekushayayo. Yikho ingane igula. Number 2, phuma kubantu. Musu kwenza izinto enzela abantu. Ufuna ukugross ubone omakhelwane. Uma kubiza ukuthi lala ngikhalwa mazambane usebenza temporarily, angiziphi abantu abahlupheke. Temporarily. Hamba neligama nokuyiqhenya, uhambe uzutsheke edule bobeshaya ibrayi lapha. Wena yakhe ingane athenza umatric ingashawa brayi ngoba isimo uyasunderstand futhi right now uphezulu kwe-budget and uprioritize ama-needs nama-wants. You understand? Phuma kubantu. Abantu abaningi balimazwe ukuthi benza izinto abenzela abantu. Ungayithenga imoto uma wena emsebenzini nesimo sakho ungaka-afford plazi ungakabi sesimeni ukuthi impoqo imoto. Uma kuno colleague okuphu lift awuhambe ngo lift nomunye owodwa benayimoto bonke emsebenzini. Lokho kuchaza usuphumile kubantu because usune pressure usunengcindezi because kunabantu abakubuke ngathi usebenza nakhona nabo kodwa unamoto. Sezwana? Phuma kubantu. Number 3, ungabi kwingcindezi engenasidingo. Ungabi kwingcindezi engenasidingo. Ngiyabatshela ama-university ngithi mina ungathi uma wena wazi usuke ekhaya ehluphekile uphike nomuntu ingane ezalokhansela. Ubona iphethe ama-Kellogg's. Usucawutha ama-Kellogg's ayisidingo. Uma wena kubiza ukuthi uzodlisuka nopoloni yazi into ezele la. Then usave imali uyisevela ukuthi yonke ngingeneni no-matric. Ufuna ukuphuma uzophuma ne-degree. Ngisho phela iJude abenza i-teaching. Ingane eziningi zingena zino-matric qoba. Zimun zino-matric. Then lo mntwana wazi kahle meyephuma kwa-graduation party khona noma yikho mhlawumbe nawe umama uzobe eyiboleka iloni. Phezu kwalokho imisebenzi eminingi ifuna ilayisensi. Akuphuma unelayisensi ozenzela ukukhuluma wakho amahlombe umthwalo. Into esiza umntwana kulokho ukuthi uyeke ukuba kwi-pressure nakwingcindezi engenasidingo. Ingcindezi lento ukuthi bathenga ama-Kellogg's laba sebehlanisa imali benza ukuthi mina kuthiwa ngiyayitshela hayi noma ngathi ngiyayitshela kodwa ngiyazi into engiyenzayo. Usho ingane yakwenu uhamba kahle ukhululeke emoyeni ngoba ubeka imali ye-driving license. Uyaphuma unezinto eziwu-3 ungena no-matric phakathi e-university wenza i-driving license then wasuphuma ne-degree ziwu-3 uyaphuma uphelele. Imisebenzi ayisatholakali kalula usuyazama nasemaphoyiseni ngeziwu-2 i-degree sisala kanjalo. Musungaphakathi uyabavukela usebenzisa i-degree. Siyathola? So ilezo zinto ey'shaya abantu. So asiphume kuzona singabazalwane sihambe ngenkamba. Uma kubiza ukuthi hambe uyothenga emgaqweni lapho khona labo mama abadayisa emgaqweni babeka impahla ungazayigqoka amandiya noma belungu mhlawumbe sebashona basaphila uyabona leso or ka-jet temporarily akukwenze kule madlana yakho etholayo bese uyisebenzisa kahle. Ake manje ngingene-ke kwiphathi yokugcina mhlawumbe ngisesikhona isikhathi bese ngena kancane encwadini into depend. Ngifuna ukuchaza ngestori sami. Ungahlaleli istori sami ngoba siyinganekwane. Inhloso yaso ukuthi u-understand impilo. Mina ngikhule ngesikhathi sekudala.
bayazi ontanga bethu 1950 19 bani ukuthi bakuphila kanjani kudala and isikhathi sakudala lethi amabhasari lethi siqhaphakile amabhasari yayingekho noma yayikhona information yayingafikile kahle kubantu abamnyama ngicabanga bayakwazi lokho. So mina ngikhule ekhaya ehluphekayo, ngiyakwazi ukulala ungadlile uvuka ungazi uzodlala. Mina ngiyakwazi ukukhangisa uphuthu nombhubhudla isimo esinjalo, upheka irice ufaka irama encane uthathe inorox uphuthu udle ngoba una. Mina ngiyakwazi ukuvasha umngane wami ngathi inhloso ukuthi ngilambile, ngiyayohlala kusahambi nami ngiyasaba ngokuhamba ebusuku ngihlale ngenxa yokuthi ngingisaphake mhlawumbe bangangiphakeli futhi kodwa ukukhangezwa okuba into enkulu and okumnandi kakhulu ukudla okukhangeziwe. Namhlanje makuthiwa umuzi uyahlupheka uyayibona idanoni ingena kodwa thina siyazi lokho. So ekukhuleni kwami ngihlupheka and ekhaya makuphela inyanga njengoba namhlanje kini uma kusezishadini nayo uyayibhatanisela la isenza khona kodwa ngilisi uyazama wena ungcono ufuna to reach. Thina makuphela inyanga ugogo esebenza ehome yezalukwazi. Ihome yezalukwazi bebethatha u-slice bewugcoba i-peanut butter nerama nojam bese besusa ingqweqwe esemaceleni. Lezi ingqweqwe bayayilahla ugogo wayeyiqoqa. Mayefika ugogo kuphela inyanga ngoba waye-offer bakuphela inyanga abuye. Mayefika ugogo into eyenzeka sasimhlangabeze qhamuka kude sijabula ngenxa yokuthi siyazi ukuthi at least namhlanje sizodla and nalo peanut butter encane ukuthi ithintekile la kwi-class uzwe loshukelana. I'm telling you ipain yabona into ebuhlungu lento sasiphila sihlale two-room odaka ongawa noma inini and iy'mvula zakudala zazinzima. Understand? Kwakukanjalo ngenhlanhla uNkulunkulu ungiphile iskill sokuthi angiphume kubantu ukuthi lapha kamakhelwane wakhe eSouth-City sekuthengwa imoto akungiqhumi lokho mina ngangifana nomuntu ofakwe ini Amahanisi emaceleni. Understand? Umuntu ongizwayo useyabona manje ukuthi cha mina ngashintsha impilo yakhe ngalo-350. Mina ngizosho njalo namhlanje noma imali lethana ukuthiwa imali yenkolo ingane eyodwa hayi ayikho leyo nto. Nje isimo sakho right ukuthi sidinga umqondo. Ngahlala phansi ngenza into yokuqala ukuthi ngizifune njengoba ngithi hamba uyibuke esibukweni uyifune bese ukhuluma positive empilweni yakho. Abantu abaningi uma ukhuluma nabo yini ungenzi something ngayiphi imali yona le engekho akithi uyayiqalekisa imali because thina phela singaphansi kaNkulunkulu. Singaphansi kaNkulunkulu. Uphethe ngihamba naye ufakazi uyazi leyo nto mina ngisebenzele angazi ukuthi ngisebenza imisebenzi emingaki. Ngisebenza emingaki ungazi ngisebenza apha ungazi ngisebenza apha lo akona government njengoba ngimda ngizokhona imali eqondene lokukhuluma nje kuphela ngangikhola ukukhuluma yazi ngoba yini umuntu wamaphambi kwami ngihlekanga mina yeah yazi mangase manje ngithathe le session ngithathe nonke siyofundisa abelungu lento ngifundisile encane abelungu angazi ingqondo abaciwa kanjani bayakwazi ebumnyameni ukubona ukukhanya. Umuntu omnyama ebumnyameni uvela ahleke hayibo ngizoqhuza babhizi basho njalo umlungu vela athi ngeke igolide le akuthinte kanje akazi khona impela lapho engivuka khona noma ngizonishiya